Izenzo isahluko sesikhombisa soqala ukufunda evesini lokuqala. Umpristi omkhulu wayesethi, "Nembala lokho kunjalo na?" Yena wathi, "Madoda, bazalwane, nani bobaba, lalelani. uNkulunkulu wenkazimulo wabonakala kubaba u-Abrahama eseMesopotamiya engakakhi eHarana. Wathi kuye, phuma ezweni lakini nasezihlotsheni zakho uye ezweni engizakukhombisa lona." Khona waphuma ezweni lamaKaledi waya wakha eHarana. Kwathi esefile uyise, uNkulunkulu wamsusa lapho wamhlalisa kulelizwe enakhe kulo nina manje, kepha akamnikanga ifa kulo, ngisho nelingangonyawo. Wathembisa kodwa ukuthi uza kumnika lona libe ngelakhe nelenzalo yakhe emva kwakhe, engakabi namntwana. uNkulunkulu wakhuluma kanje, wathi, "Inzalo yakhe izakuba ngumfokazi ezweni lezizwe. Bayakuyenza izigqila, bayiphathe kabi iminyaka engama400, kepha leso sizwe abayakuba yizigqila kuso ngiyakusahlulela mina, kusho uNkulunkulu, andukuba aphume, bangikhonze kule ndawo." Wayesemnika isivumelwane sokusoka. Kanjalo-ke wazala u-Israyeli, wamsoka ngosuku lwesishiyagalombili. U-Isaka wazala uJakobe. uJakobe wazala okhokho abayi12. Okhokho baba nomhawu ngoJosefa, bathengisa ngaye, wasiwa eGibhithe. Kodwa uNkulunkulu wayenaye, wamkhipha kuzo zonke izinhlupheko zakhe, wamupha umusa nokuhlakanipha phambi kukaFaro inkosi yaseGibhithe. Yena wammisa abe ngumbusi eGibhithe nakuyo yonke indlu yakhe. Kepha kwafika indlala kulo lonke iGibhithe nakwaKhanani, nokuhlupheka okukhulu. Obaba kabafumana ukudla. uJakobe esemzwile ukuthi kukhona ukudla eGibhithe, wathuma obaba ngokokuqala. Kwathi ngokwesibili uJosefa wazizwa ngabafowabo. Kwabonakala kuFaro isizwe sakubo kaJosefa. uJosefa wayesethumela wabiza uJakobe uyise nabakubo bonke, abantu abangama75. uJakobe wehla eGibhithe, wafa yena nawobaba, wayiswa eSikemi, babekwa ethuneni elithenga u-Abrahama ngenani lesiliva kumadodana kaHamori, eSikemi. Kepha sesisondele isikhathi sesithembiso uNkulunkulu asisho ku-Abrahama, banda abantu, baba baningi eGibhithe. Kwaze kwavela enye inkosi yeGibhithe ebingamazi uJosefa, yona yasiphatha ngobuqili isizwe sakithi, yahlupha obaba ngokulahlisa izingane zabo zingaphili. Ngaleso sikhathi kwazalwa uMose, waba muhle kuNkulunkulu, wondliwa izinyanga ezintathu endlini kayise. Eselahliwe, indodakazi kaFaro yamthola, yazondlela yena ukuba abe yindodana yayo. uMose wamfundisa ukuhlakanipha konke kwabaseGibhithe, waba namandla namazwi nangemisebenzi yakhe. Kuthe eseneminyaka engama40 ezelwe, kwafika enhliziyweni yakhe ukuba abamele abafowabo, abantwana bakwa-Israyeli. Babona umuntu ephathwa kabi, bamvikela, wamphindisela ohlushwayo, wambulala waseGibhithe.
ubethemba ukuthi abafowabo bayakuqonda ukuthi uNkulunkulu ubanika ukusindiswa ngesandla sakhe, kepha abakuqondanga. Nangangomuso wafika ukuba belwe, wazama ukubalamula, babuyisana. Wathi, "Madoda, ningabazalwane, niphathanelani kabi na?" Kepha lowo owayemona umakhelwane wakhe wamhlohloloza wathi, "Ubekwe ngubani ube ngumbusi nomahluleli phezu kwethu na? Usufuna ukungibulala nami njengalokhu ubulele waseGibhithe izolo na?" Khona uMose wabaleka ngenxa yalelozwi, waba ngumfokazi ezweni lakwaMadiyani, lapho ezala khona amadodana amabili. Kwathi sekuphelele iminyaka engama40, kwabonakala kuye ehlane lentaba yaseSinayi ingelosi iselangabini lomlilo esihlahleni. UMose ekubona wamangala ngalowo mbono. Esasondela ukuba abhekisise, kwafika izwi leNkosi lathi, "NginguNkulunkulu wawoyihlo, uNkulunkulu ka-Abrahama no-Isaka noJakobe." UMose wathuthumela, akabanasibindi sokubhekisisa. Nkosi yayisithi kuye, "Khumula izicathulo ezinyaweni zakho, ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele. Ngikubonile nokubona ukuhlushwa kwesiGibhithe, ngizwile ukububula kwaso. Sengehlile ukuba ngibakhiphe. Woza kalokhu, ngizakukuthumela eGibhithe." UMose lowo abamalayo bethi, "Ubekwe ngubani ukube umbusi nomahluleli na?" Nguyena amthumelayo uNkulunkulu ngesandla sengilosi eyabonakala kuye esihlahleni, abe ngumsi nomhlengi. Yena lowo wabakhipha enza izimangaliso nezibonakaliso ezweni laseGibhithe naselwandle olubomvu nasehlane iminyaka engama40. Nguye uMose lowo owathi kubantwana bakwa-Israyeli, "UNkulunkulu uyakunivusela umprofethi kubafowenu njengami." Nguye lowo owayesebandleni ehlane kanye nengelosi eyakhuluma naye entabeni yaseSinayi kanye nawobaba, nowamukela amazwi okuphila ukuze aninike wona. Kepha obaba abavumanga ukumlalela, kodwa bamhlohloloza. Babuyela emva eGibhithe ngezinhliziyo zabo. Bathi ku-Aroni, "Senzele onkulunkulu abazakuba phambi kwethu, ngokuba uMose lowo owasikhipha ezweni laseGibhithe asazi ukuba wehlelwe yini." Benza ithole ngaleyo mihla, baletha umhlatshelo esithombeni, bajabula ngemisebenzi yezandla zabo. Kepha uNkulunkulu wabafulathela, wabadedela ukuba bakhonze ibandla lezulu, njengokuba kulotshiwe encwadini yabaprofethi ukuthi, "Naningilethela iminikelo nemihlatshelo iminyaka engama45, nina ndlu ka-Israyeli na?" Qha, nathatha itende likaMoloki nenkanyezi kankulunkulu uRemfani, imifanekiso enayenza ukuba nikhuleke kuyo. Ngiyakunimukisela phambili kwesiBabiloni. Kwakukhona itende lobufakazi kobaba ehlane, njengalokho akuyalayo yena owakhuluma noMose ukuba alenze lomfanekiso obewubonile. Obaba benoJoshuwa balamukela, balingenisa ezweni lezizwe azixoshayo uNkulunkulu ebusweni bawobaba, kwaze kwaba semihleni kaDavide, owathola umusa ebusweni bukaNkulunkulu.
wacela ukufunela uNkulunkulu kaJakobe idokodo, kepha nguSolomoni owamakhela indlu. Kodwa oPhezukonke akahlali ezindlini ezenziwe ngezandla, njengokusho komprofethi ukuthi, "Izulu liyisihlalo sami sobukhosi, nomhlaba yisenabelo sezinyawo zami. Ngenjani indlu eniya kungakhela yona, isho iNkosi, noma yiyiphi indawo yami yokuphumula na? Nina bantamu zilukhuni, abangasokile ezinhliziyweni nasezindlebeni, nimelana njalo noMoya oNgcwele, njengoyihlo ninjalo nani. Ngumuphi kubaprofethi oyihlo abangamzingelanga na? Babulala ababememezela ngaphambili ukuza kokulungileyo, eseningabakhapheli nababulali bakhe, nina enamukela umthetho ngokuyala kwezingelosi, kepha aniwugcinanga." Kwathi bekuzwa lokho, bahlabeka ezinhliziyweni, bamgugudela amazinyo. Kepha yena egcwele uMoya oNgcwele wagqolozela ezulwini, wabona inkazimulo kaNkulunkulu noJesu emi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Wathi, "Bheka, ngibona izulu livuliwe, neNdodana yoMuntu imi ngakwesokunene sikaNkulunkulu." Base bekhuluma ngezwi elikhulu, bavala izindlebe, batheleka kuye kanyekanye, bamkhiphela ngaphandle komuzi, bamkhanda ngamatshe. Ofakazi babeka izingubo zabo ngasezinyaweni zensizwa egama layo linguSawuli. UStefane bamkhanda ngamatshe ekhuleka ethi, "Nkosi Jesu, yamukela umoya wami." Wayeseguqa phansi, wamemeza ngezwi elikhulu wathi, "Nkosi, ungababaleli lesi sono." Eseshilo lokho walala ubuthongo.